Ushamakala umndeni ngokudutshulwa kubulawa indodakazi yawo ebenguthisha isanda kushade inezinyanga eziwu-8 izithwele. Ibulawa nje beyingakapheli ngisho unyaka ingenelwe isamba semali engango-3 million wamarandi. UNkosazana Ehlengiwe Zwane uMaNgcobo oneminyaka engu-37 waseLuvu ubefundisa esikhukhuku primary eMbumbulu. Uhlaselwe izinkabi ngoLwesihlanu ebusuku eziqale zamvalela ekamelweni. Sakhuluma naye ngaphambi kokuba zimdubule amahlandla amathathu zimbulale. Umndeni kaNkosazana Zwane uthi-ke uhlaselwe abesilisa abangaziwa abebengazifihlile ebusweni, abafike-ke bavalela izingane zakhe emakamelweni, bamkhipha kwelakhe-ke bamfaka kwelinye lapho bafike khona bamdubulela khona. Elinye-ke ilungu lomndeni lilandisa iphephandaba ngelikubonile lithi namanje uma kuthule liyamuzwa kumufi ekhala njengoba lithi iwona msindo elivuzwe ngemva kokuqhuma kwesibhamu okokuqala. Kungene wesilisa wakhomba udadewethu ngesibhamu wathi ufuna yena. Uphendule ngokuthi-ke akakwazi ukuhamba kahle njengoba-ke ubesezoteta. Inkabi iluleka isandla ithi-ke makabambelele kuyona, yamhola yomfaka kwelinye igumbi obekungekho muntu kulona. Baxoxe isikhashana bekungazwakala ukuthi bakhuluma ngani. Kuthe-ke singazelele kwaqhuma isibhamu. Ngaphambi kokuqhuma kwesibhamu ngicele-ke inkabi leke ebesisele-ke ebesisele isivalele ekamelweni ukuthi-ke bengasilimazi futhi-ke bangambulali udadewethu. Iphendule yathi-ke bona kababulali abantu besifazane kusho yena. Uthi kube-ke sekuqhuma isibhamu amahlandla amathathu lenkabi-ke beyibagadile yathethisa lona-ke obedubula ukuthi kungani-ke edubula udadewethu kukhona-ke izingane zibe-ke seziphuma zilandelana izinkabi. Sathi-ke siyobheka safika-ke evele seshonile kusho yena. UNkosazana Zwane njengoba-ke obekhulelwe kuthiwa-ke ubesetholile ukuthi uthwele ingane yomfana futhi-ke ubezoyibeletha ngomhla ka-16 kuMeyi. Izinkabi lezi kuthiwa-ke zithatha izingcingo ebezikhona endlini zavula-ke nesikhwama sakhe umufi kodwa-ke zangathola mali. Iphephandaba lixoxe-ke nomndeni kuvele ukuthi uNkosazana Zwane ukuba sengozini yemoto eyamshiyela imele kanzima umgogodla kodwa-ke wakwazi ukululama njengoba-ke sekwazi ukuzihambela. Ngonyaka odlule uphunyelwe isamba semali engaphezulu ka-3 million yesinxephezelo wathenga umuzi abulawele kuwona. Uthenga umuzi nemoto yohlobo lwe-Corolla. Nokuthi-ke uma-ke emasontweni amabili edlule wathenga-ke imoto yohlobo lwe-Mercedes Benz Compressor C180 kusho-ke ilungu lomndeni.